Hawu, zaka ndoda. Aqhamuka usuphuthuma la kumina indaba ndoda. Bathi phela usaphuthuma mina saphuthuma ngobeli mphathi. Ngoba uzenzokwazi ukukhava imali. Ngofuka udayisa. Ayikho inkinga uhambe kahle mfethu. Usheshe ubuye kodwa mfethu yabo. Sure. Awu bafo ndoda khamba ndoda kuyaphileka ndoda. Kuyaphileka. Ndoda sithi ukuhlala phansi lapha mfethu. Right. Indaba ndoda kade uyaphi? Nami ngithatha uyishayela i-round angakade vela nami ngacina ukuphuma nje la e-roundini. Ndoda ngiyakuzwa mfethu. Vele nami kade ngagcina ukukubona ndoda. Khona kuyaphileka mphathi. Ya kuyaphileka mina mfethu. Ukuthi nje ngisane-stress la kodwa ngine-stress and futhi ngijabule kakhulu ndoda. Manje yini into ekwenza ujabule? Ndoda izolo ngihambile ndoda ngaya esitolo ngafika ngathenga i-voucher ndoda ngabheja Chelsea winile inkinga ngine-stress se-PSG ukuthi izowina noma izodliwa ngalo and futhi ne-stress sebutho ngapha yabona kanjalo noma bungakezi ukuthi ibutho selibhidlikile. Hayi bese ngizwile. Beka ungeke ungeza ndoda indaba phela ndoda ayihlali phansi ndoda. Sithemba ukuthi kuzolunga. Kuzolunga ngempela futhi. Wafo bese nginecebo phela nami la. Elani lelo cebo lelo? Mphathi ngicabanga kube umashonisa wale ndawo. Ndoda ngiyakuzwa and futhi mfethu anginankinga yalokho ngabo wena umashonisa wala endaweni mfethu. Futhi mphathi ngale yankathi lesibamba meeting la mphathi. Nami ngangivumelana nalamacebo lawo ukuthi sicenta amacebo la. Khona benye understand ukuthi imali yamahhala lesithola. But kodwa mina ngivele right lelo ukuthi ngivele ngibe umashonisa wale ndawo. Ayikho inkinga ungabo wena mfethu and futhi ngiyabonga ukuthi ungazisile ukuthi ungathanda ukushaya amacebo ukucenta amacebo yabo. Ngiyakubonga lokho mfethu. Sure. Vele nami ngithole ngiphuthuma ngishona le izansi mfethu. Nami vele ngisashayela la. Ayisho ngisho izobonana ngolunye usuku mfethu. Sure. Awuphethu waze ngqona vele shala ukugenda mfethu. Awuphethu indaba kufanele ihlezi iqala nini? Ngoba ngazi. Okay. Bala. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 24, 25, 28, 29, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 67, 68, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79. Besengitendile ngiyazi vele ukuthi ngiyofika kule namba ngikho. Thirteen, 14, 15, 16. Awuphethu, awuxoxa amaphansi. Ngobani? Kinga mfethu wena ukuthi ngithusile. Azini vele siyeke mshana ngidlala ibhola bo manje. Siyafuna manje ukudlala ibhola ngoba sengiqedile mina. Okay, nginika last chance again. Sure. Awufethu ubuka mfethu ngithusi. How?
kube namaphasi sezobuza Sengathi dlala kade futhi. ngiyahamba-ke hayi Ingamalini. awuyazi nje nawe uthi angisebenzi Hayi machisi. sure Angitrain mafethu. ya Mafethu. Nebhizinisi engiqalayo la mafethu. aziliphi lelo Hayi ngibolekisa ngemali la erawundini. noma ngamalini Akuyaphela phela mafethu. Kodwa mafethu uma ufuna imali mafethu oza la kumina. ngiboleka imiliyoni Hayi. ngiyadlala ngiyayijoke ngiyadlala Iqala Ubolekile. Yazana. Ayazana Oh, kodwa iqala ngimalini imali mhlawumbe ngakuboleka noma 5 rand uzozala ngeshumi ibuye isu-6 rand. ayikho inkinga nalapho wena uhlala ngakephi vele ukuze sizokwazi ukuthola Angihlala khona la phezulu. hayi okay hayi ke shuthi sizokubona khona erawundini Ya khona la erawundini. ayikho inkinga mfethu ngathi nje labe kusayidlalela ibhola yabo nje kusengcile kanjani Khona uyakwazi ukudlala ibhola lo. hayi uyakwazi kinga nje ushawa ugenda wo-3 no-2 Hayi. hayi Okay bafethu if ningifuna bafethu ngingabuza noma ubhempini. Ngabe niyamazi ubhempini? ya sure ngiyamazi Hayi ngihamba nobheka empini wena ngiyangijwayele ukuhamba naye. nibaningi ni-group inina naningafuni ukuthi ngingene kuyibutho nina nanginqabela khumbuli Lapho mina ngavele ngayithulela. akusanankinga hayi sure Hayi, ngiyaphinga futhi. Hey, sure, tambe belong to you.